Bedelie konke, Nkosi, bengempilo ezilahlekile nayo imiphefumulo elahlekelwe ithemba. Baba, siyathandaza egameni likaJesu, babize Moya Engcwele namhlanje. Simema iy'ngilosi zezulu, simema izithunywa zezulu, simema zonke iy'ngilosi zasentabeni. Nkulunkulu athela amandla, sikhale kanye nathi, Moya Engcwele. Baba, masikhala wena kanye nathi. Uthe wena, Nkosi yami engcwele, awukaze washiyana kalilodwa ilanga. Moya Engcwele, siyezwa ezwini lakho, incwadi kaLuka, uthi, Moya Engcwele, Nkulunkulu, okhona indoda eyayigula ifile uhlangothi, ingesenayo ukululama, beza kuwe beyithwele. Namhlanje la imiphefumulo siyithwele nathi, siza kuwe, Nkosi. Singashintsha lezimo, Nkulunkulu wethu namandla. Moya Engcwele, kwakukhona owesifazane wayenomoya ekuthaka, eseqothile, ngenako ukululama, kodwa Moya Engcwele wathi mombiza, wathi, "Wena wesifazane nomoya ekuthaka, ukhululiwe ekuthakeni bakho." Moya Engcwele, lithi izwi lakho, wasukuma wakudumisa. Sibona abantu besukuma bekudumisa namhlanje, sibona abantu besukuma belanda imiphefumulo namhlanje, sibona izinto zenzeka namhlanje. Baba, sibiza wena, Nkosi. Ehla, Moya Engcwele, usemhlabeni. Nkulunkulu wethu, izwe lonakele. Moya Engcwele, Moya Engcwele, izwe lethu seliphenduka ubugebengu, sekusemthethweni esasingayazi. Moya Engcwele, Nkulunkulu wethu, sesibuswa igazi kulelizwe, Nkosi. Sizonqoba umoya wegazi, sizonqoba umoya wesidakamizwa, sizonqoba lokuhlaba lomoya phakathi kwele ndawo, sizonqoba lokuhlaba lomoya. Baba, siyathandaza, Nkulunkulu wethu namandla. Baba, siyabalanda namhlanje. Kuyenzeka, kuyenzeka, Baba, masekuwa. Baba, sidela konke, siphakamise amehlo wethu ey'ntabeni lapho usizo lethu luvela khona. Baba, naba abantu bakho, Nkulunkulu wethu namandla. Khona abanenyawo abakwazi ukuhamba namhlanje, khona abanezandla abakwazi ukuphatha namhlanje, khona abanemlomo abakwazi ukukhuluma. Laba abakule ndawo bayakwazi ukukhuluma, kodwa kunomoya wangena washintsha impilo zabo, bangena kwizidakamizwa, babengathandi izimo, Nkosi.